Bathelwe ngamachaphazelo ngento abangayazi ababili abadutshulwe bafa kanye nosomatekisi kwa J kwaMashu ngoLwesibili. Kulesi sigameko kufa usomatekisi uMnumzane Fakazi oneminyaka 54, igama lakhe lingatholakalanga, uMnumzane Thokozani Nyawo oneminyaka 24, nonkosazane Nosipho Gomedo oneminyaka 28. Izolo lithola ukuthi ngaphandle kokuba namatekisi ahambele endoda ngaseThekwini ngaphansi kasoseshini waseKenville, uFakazi bengumnikazi wesitolo adutshulwe kuso. Ngesikhathi isolo lifika kule ndawo, isitolo-ke besivaliwe eceleni kubonakala izimbobo esakeni elimboza igumbi okuthiwa yilo abekulo-ke noma-ke abekuye kulahlwe kulo nokuyilo-ke adutshulelwe kulo. Abantu endaweni bebesababaza isihlungu nomsindo othusayo abawuzwile ngesikhathi kuhlaselwa. Esinye isagugu esineminyaka 74 sizokuqhuma kwesibhamu sisesize saphendukela isisu ngenxa yokwethuka. Ngokusho kamfowabo kaNyawo uMnumzane Chris Nyawo, ngokwabo umfowabo ubesendaweni engafanele ngesikhathi esingafanele. Sizwa kuthiwa baqala ukudubula yena usomatekisi, babeke sebedubula nabahleli nabo obekukhona kubo-ke nobafo umuntu okobe efuneka uyedwa, bona-ke bafele ukuthi bebehleli naye. Kusho-ke uNyawo uqhube wathi umfowabo ufele emtholampilo ePaul, kanti-ke laba babili bafele endaweni yesigameko. Uveze ukuthi umfowabo obedubuleke kwesingenhla. Uthe ngokujwayelekile kuye kuthi-ke ngezikhathi zantambama abantu baye kulesi sitolo beyothenga okuya ngasethunjini njengoba-ke kudayiswa ama-fried chips nokunye-ke okuvuthiwe kuphinde kudayiswe notshwala. Uma-ke uthanda uyathenga udlele khona kuhlalwe-ke kucoca. Ubafo ujwayele ukuthi aye nathi lapha ngoba-ke yena kahle kahle-ke uqashwe kwa-K, kanti thina siqashwe khona lapha kwa-J kwenaba-ke uNyawo. Uthe isigameko senzeke bona basemqashweni wabo basizwa-ke isibhamu sisho futhi-ke bezwe ukuthi siqhuma ngakuphi. Ukhale ngobuhlungu abakubo njengomndeni ngesehla athe-ke sibehle ngaphezulu. Umthombo uthi uzibonele kwenzeka isigameko wacela ukungadalulwa. Uthe-ke ubebude buduze nesitolo ngesikhathi ebona owesilisa eza ngendlela-ke ngenzansi kwesitolo. Uthe esuka wangena endleleni encane ngemuva kwasesitolo ehamba-ke ngenhla kwensimu kaFakazi. Ufike wathi-ke ukuma khona maqede wabuyela emuva emotweni abehamba ngayo, wabuya-ke esezoma maqondana nesitolo waqala wadubula ephindelela. Uthe uma eqeda wazihambela kahle wayongena-ke emotweni yakhe wahamba. Kusho-ke umthombo umndeni kaFakazi wale waphetha ukukhuluma-ke nephephandaba walibuza ukuthi-ke kuyobasiza ngani ukukhuluma ngoba-ke ngeke-ke esavuka. Ukhulumela iSouth African National Taxi Association okuyisanisa kuMnumzane Sifiso Shangase uthe bazwile-ke kancane ngesigameko. Wathi-ke kuyakhathaza ukuthi yize ubuholi balenhlangano buhlale-ke bushumayela ivangeli lokuthi uma kukhona okonakele akungalungiswa ngesibhamu, kodwa-ke kuyaqhubeka. Uthe-ke bayawukhuza lo moya. Wathi-ke bazwanana kakhulu nemindeni elahlekele, ikakhulukazi yabadutshulwe kanye-ke nosomatekisi. Wanxusa ukuthi ababonile ukusuka nokuhlala kwesigameko bahambise ulwazi labo abanalo emaphoyiseni.